Uzwane utshele usihlalo wekhomishana ephenya izinsolo zokugwamanda kwamandla ombuso ukuthi aluzange nilaxazwe uhlelo oluqondile lokukhipha amathenda ngoba kunezinkampani ezithile ababefuna ukuzihlomulisa. Uthi kwenze wakhumbula ezinye izinto ezimqoka ayethi akasasikhumbuli ngenkathi evele okokuqala kulesi gcawu ngokuthi sekunemqulu ayifundile emhlinzeke ngolwazi olumqoka. I must concede that in my life I've never had this amount of work that is behind me to go and conclude in 2 weeks. Those are the details that under normal circumstances will be an administrative detail. Lo wayengamele ezokuhlaliswa kwabantu utshele isigcawu ukuthi wayazi kahle kamhlophe ukuthi kulohlu olusha kunezinkampani okwakungamele zibe khona ngoba zasingaphumelelanga kwasekuqaleni. I was following the PFMA. So I was well aware that a process where somebody wakes up and come up with a name and put it in a database would have not been in line with the Constitution and the PFMA. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.